Hey baba, hey, ngiyakutshela. Hayi kodwa manje mfana mfethu singahleki ukuhleka. Kodwa bese ngoba unyaka ka2020 mfana usiphatha kahle mfethu. Usipetulile umoya lo nyaka mfethu. Wona mfethu hey kube unyaka onzima kunawo yonke. Kodwa thina into ekumele sibonge na mfethu. Sibonge bona ukuthi kuze kushayile isikhathi sa December sisaphila mfethu. Hey mfana ke uqinisile ke lapho lo. Yabona mfethu ukuphila kumele sikubonge nto ngoba yazi mfethu konje kwade kune COVID nje kanje mfethu. Imizi eminingi lo dilahlekelwa abantu mfethu. Abazali bashonile bethi ingane ishonile. Sabethi ukuphila kanje kumele sikujabulele kabi kabi ndoda. Ya noma kube kunzima kodwa nje cabanga eminye imizi ilahlekelwa ama breadwinner abantu bekuyibona abanakele imindeni ngempela. Bethu abantu abafaka isiko ekhaya. Ngiyacabanga leyo nto. Thina nje sibonge wona ukuthi sisaphila. Nakubakhe silahlekelwe imisebenzi kodwa kona nje ngoba sisaphila. Sophinde siyithole mina. Hey kona hey sinqabe. Soyithola kodwa eminye imisebenzi mfethu. Kodwa manje ngifethu kumele sicabanga mfethu. Bona mfethu mhlambe uNkulunkulu kwakuyiqebula ukuthi ngo2020 imizi eminingi mfethu iyobhubha nje mfethu. Abantu emhlabeni bese bayohamba nje ngendlela nje enga-understandeki. Icebo lamdala bezingeke siliphikise nto. Ngisiliphikise. Lalela ke phela usinqama. Hey izolo mfethu ngabo 7 ngihleli nomama lapha endlini. Uya ringa ucingo lapho washisa itshe ngesikhathi. Hey mfethu ali-answer bese likhalisa kakhulu. Ulifaka ku radio speaker. Loud speaker. Loud speaker. Kwenzakalani ke efonini? Ngifuna ukutshela kahle. Wesinqama. Hey. Yabona into bebeyikhuluma lapha. Isarige emadlebeni namanje. Yonke lento bebeyikhuluma lapha uyacabanga. Kanti bebekuthini labantu mfethu? Isinqambe bekhuluma isingisi laba abantu. Isingisi angisazi impela kodwa la amazwi asagijima engqondweni nami ngendlela ebehamba ngayo. Kanti bethini lamazwi ngathi akuphathe kabi nje. Ngizothi ngiphatha kanjani kabi kanjani isingisi ngingasazi. Yazi lithemele ring eli-answer nkosikazi. Wasiyakhuluma lo fona uthi hello sithatha ongabona ugxaha. Umuntu lo somdayisela amaswidi nje yabo. Hawu unkosikazi naphendula wathini? Unkosikazi phela lapho sinqama uvele wathi hi darling ngabona ukuthi hayi seyamtshela ukuthi hayi uswidi khulileka sinawo ukhona nje ngale edaneke. Wasethini pho lo socingweni? Hayi sinqama. Lo phela okhuluma ocingweni usethi where is your foolish husband? Wasethini pho unkosikazi? Ubesethi unkosikazi he is here. Wasethini pho lo socingweni? Sinqama. Wasethi tell him that he is a fool. Jesu! Wasethini ke pho unkosikazi? Into ebisesho unkosikazi uvele wabiza mina. Wathi magic but you are fool. Wena wathi? Phela mina wona sinqama ngibe sengithi me too. Wena magic awungitshele kahle. Uma uthi me too ubuqonda ukuthini? Phela wona sinqama unkosikazi wathi yabo mekhuluma nabangani bakhe ngesingisi ocingweni. Bese kuba khona into abayisho kumina. Angothi mina me too noma you too. Ngiswipe nje lo magama lo. Kwase kwenzekalani pho? Lapho ke phela wena sinqamuke. Wasethi give him a phone. Wase yanginika unkosikazi ifoni. Yasiyakhuluma le ndoda ocingweni ithi listen my man. I love your wife. Ngathi mina you too. Jesu! Into edala ukuthi ngithi you too bese ngishilo phela ukuthi me too. Yasiyaqhubeka iyakhuluma ngathi I want you to divorce her. Ngathi mina me too. Jesu! Yabo phambanisa lamagama lawo. Kwase kwenzekalani emva kwalokho? Lapho phela wona sinqama unkosikazi ubese yangiphoxa ucela. Yasiyakhuluma le ndoda yathi baby I love you. Waphendula lo wami. Wathi I love you too my darling. I will see you tomorrow. You know what? Just book a 5-star hotel. Wase bayalivala kanjalo ucela. Hey ndoda ubazwe ngaphela Ubani uthi nje angazi kokwenzalana esikoleni. Kodwa hayi sisho yonke into abayikhuluma. Nindimi impela. Weslima. Yedophuka impela, yeyidingwane seyidophuka. Umfazi wakho umethi I love you, uqonda ukuthi uyamthanda futhi naye. Wena uyajabula. Uyakufabela umfazi. Ufuna umfazi wamthanda ndoda. Umfazi wakho uyashintsha. Yabona namhlanje kuzonyiwa singamu. Yabona namhlanje kuzonyiwa. Uzongazi kahle ukuthi kuzonyiwa namhlanje. Ndoda amantombazana abehlanya lethi emhlabeni. Hey, ayahlanya amantombazana. Futhi
athi duma upelepele lekhanda la. Yabona futhi bonke ayafana ayikho engcono kuneyo umuntu. Hawu. Hawu magic. Kwenzakaleni manje? Hayi. Yabona siqamba ngithanda ngifika lapha unkosikazi. Ngithi mina, "Wenkosikazi, usuyangijolela wena. Usunendoda wena. Lento mina ixoxa ebusuku. Ngizwile yonke ukuthi benithini. Usuyajola wena usenendoda. Lase ngithi ngiyamshaya khona. Usethi magic. Usakhila kuyona indoda yami. Ngithi mina bengayona indoda yakho yini? Uthi hayi. He's my boyfriend. Hayi wena. Ukube indoda yakho bazokulimaza mina ngiyakutshela. Hey, cishe nina ngikhatha nonkosikazi maxoki ndini. Awusazi isingisi wena. Lokuthi wazana nesingisi la. Funa ukuthatha nonkosikazi? Anibonani, namhlanje sithola i-series entsha ebizwa ngokuthi iphasa Maw'Thanda. Ngiyathemba ukuthi nizoyithokozela. Sizodlala njalo ngoLwesine. Kwi-channel yethu ebizwa ngokuthi Zendawo TV. Namhlanje sinithulela i-introduction yakho oku episode 1. ngoLwesine uzothola ukubili episode 1 episode 2. Sharp. Eyana donke umuntu awudinga extraction mfethu akuba ngudingi abangekho baba la. Uqinisile sinqomo ngoba nje mfethu mina into engijabulela ukuthi I'm assisting ingane zangasekhaya. Hey kodwa lo 160 Ndoda. kodwa ke Eyona incane manje ndoda kodwa nalo nto besibindile yazi asiyaqhamuka kwethu. mhlawumbe yona yebo Njani? hayi right. Okay guys, my name is Boniso Zikali, your leader. I'm here to assist students in Zulu and Bible studies. Oh, by the way, I'm Singamu as the assistant teacher in English and Catholic studies. Oh yeah, I'm Maw'Thanda. I'm here to assist in mathematics and also in economics management science. Right. Let's hope ukuthi sizosebenzisana. Okwamanje uthisha we-math uzohamba ayongena eklasini, but ke ngizoqala ngiyo-introducer nasey'nganeni, so uzobe seqala ke sale seqhubeka efundisa owe-English uzobe sengena emva kwakhe. Okwamanje bafethu asinazi zokusebenza ey'phelele. Into engizoyicela nje ukuthi thina siyazi ukuthi iy'ngane sichazele ngendlela yokuthi zizokwazi uku-understanda each and everything esiyishoyo kuzona. And yeah bafethu kwalesikhathi sihamba sizohlangana izinto bese siyakwazi nokuthi mhlawumbe sisebenzisa amanye amaklasi asey'koleni zala ngakithi, mhlawumbe umyeka, khamangwa, mcejo ngcokwini, khona sizokwazi ukuthi sizokwazi nokubhala nasemabhodini khona ingane zizokwazi uku-understanda kahle because ngifuna zibe that thing ingane yabo. Sifuna ukubona ukuthi wenzalani isaqala. Yeah, just nje ukuthi bafethu sisaqala yabo Oh bangakuphila abafundi okay so bathola ngala eklasini yeah because isale class la endlini yabo. Ninjani bafundi? Siyaphila. Nami ngiyaphila. Namhlanje nginiphathela othisha benu abasha abazonisiza ezifundweni ezahlukahlukene enistruglisha kuzona. Alright la ngiphethe uMr Ngobo and Mr Ntombela. Bafowethu take over sengqashiyana nabantwana. Hi guys, I'm Mr. Ngobo. I'll be teaching you English and Arts and Culture Studies. Let's hope we'll work well together and we'll improve your lifestyle and your studies. So right now it's Mr. Ntombela's time. So I'll see you later after his class. Bye guys. Hi guys. Hi. Okay guys, I'm Mr. Ntombela. I will be assisting you in economics management science and also in mathematics. So today we'll be doing mathematics, okay? So today we'll be doing additional and subtraction. So what is additional? Additional is the process of calculating the total of two or more numbers, and the subtraction is the process of taking one number so from... say Yes, Michael? uthini. What do you mean ngithi? No sir. Uma uzohuba njenge-English thina siyadungela. Sicela ufane nesiZulu kancane. Okay, into engizama ukuchazela yena ngithi mina, if sikhuluma ngo-additional, ilapho sisuke sihlanganisa izinto ezimbili kuya phezulu.
kodwa if sikhuluma ngo-subtraction sisuke sithatha into kwenye. Okay, so wena ungasinika yiphi example? Hayi mina ngikazi ngiphakamisa. Yazi awuphakamisanga that's why ngikubuza. Okay, uthini-ke? Ngithi mina iyiphi example ongasinika yona yokuhlukanisa into kwenye, that is subtraction. Iyiphi example ongasinika yona? Hayi, wasubona. Nange balane etholeni.